So akaze mina ngichoose uMahungu, choose ithimba sibhoda sihlile. And isebenzile ke leyo nto ngoba now sikhuluma manje the past 24 hours 1 million views. 1 million views. So uMahungu should nje kwaba inhlanhla yakhe ukuthi kuchoose yena. Uvotelwa yena uthi no. Ayithatha lo mntwana yabo. Nangempela wathatha. Nginhlanhla ke mfethu umntwana loyana onothando othanda umsebenzi. But mayifika wayimisela wafika nje warelate ngayo yonke indlela. Seshaya ke igushi ke. Njengoba ubona ke njengamanje kusapha. Hayi, ukusapha impela yazi ngiyafisa ukuthi ngoba kuthiwa nje manje sinesikhathi sonke nje esiningi sokuthi si-unpack yonke le. Quick one. Manje wethu from ngiyazi ukuthi uma usishayela into yenu 1 million but ngiyazi ukuthi sikukhona elinye plan elisangaphezulu ngoba phela awuvele relax nje. Yawazi ibheke 2 million njengamanje. I think isiso sami ngoba iParis iko 23 million ibheke 24 million right now. Ngifisa ukuthi igushi if it's Paris kahle ngizoba happy if igush izoba over 50 million. Yabo. And then abapha manje ama-artists ocabanga ukuthi manje after this one because nayo leyo i-hit wayiyona nje isindlulile usuyithikile ke leyo oyibelele eceleni ubeke ba manje futhi. So engibhekile ukuthi mhlambe ishaye record le Paris shape isejezini le ngiyenze nomcebo shape isejezini understand like shape isejezini mina umuntu oyiciko ngiyacikoza njengoba ngizwa nje ngithi studio Mercedes kushila imali yesonke santi unokunjani akonto yethu bafike konto le ngithe bona lapho ngaphansi nimkade kuthi bakhulu uyabona mngani wami mangithi studio Mercedes angisho Mercedes lona wemoto uyabona angadvertise Mercedes kodwa mangithi studio Mercedes ngisho ukuthi thina masikhuzela intombi sizinsizwe emakhaya sibiza ngezinto ezithile yabona uMercedes umise kwesidudla kodwa esihlelekile futhi ke istudio Mercedes ke umuntu osifazane lona engimteketisayo lapho uthi bese ngibiza ngigushi lami igushi into ebalekile into ekhethelo mfowethu yabona bangithi ekusema jida ngiphethe igushi lami la exclusive ngiphethe imama lapha ekhethe yabo so ngicela igushi lami ukuthi silibeke lapha esayidini bese sayijabula zinamajida manje so mangithi igushi lami bese ngithi ke sidla imali yesokisa sangithini leyo nto isho ukuthi mina ngiyinsizwa eyiphilisa nje ngemali yokuqala sokisi le yaserenke bayamusulandana le yesokisi kuthiwa yona futhi ngiyinsizwa mfowethu lapha ngikhombisa ukuthi thina singamaZulu si romantic kangakanani futhi sinothando kangakanani sikwazi ukuthatha imali yesokisi ngidrive itekisi erenkeni imali yesokisi la ama-100 rand nama-50 rand agoqene mngwana amancane amaningi kube yiyona ngikwazi bakhipha mfowethu ngathulule kanje nginxa ukuthi ngifuna ukujabulisa imama ngithenge lo bhaqa begusha hayi ikhulumeni inkosi lizweni ngiyabonga baba mina nje esingakusho ukuthi qhubeka umsebenzi wakho muhle siyabonga kakhulu uTMS family angazi ngisafuna ngithini ke ngiyanizwa nikhulume ngoChris Brown ukuthi letha kwenzakala ibhala kancane lento hayi inkosi yethu emabhenqa la babizeke leyo babizito ndoda yeyisa leyo into zakhona lezo hlala nathi ungayidaba siyabuya What happens to those you leave behind? It is in these times of sorrow, loss, and heartache